Hayi ke Sibali, hlala uba nawo masu. Kodwa namhlanje awuzuba nawo next Sibali. Today is a payday. Job. Hey job. Amaswana. Usho ukuthina uthi Amaswana? Kahle leqhasha ngizokuchazela. Sesera uzuchaza lutho usiduma ukolodwa Mpumalanga bottle store 212 rand 47 cents. Angithi kunjalo Sibali contract man. Iloko ke ngifuna ukukuchaza leqhasha lona kuyena usidumo. Iwele lakhe u2. Yebo leqhasha uqinisile u2 lona. Awusibali. Ungakhohlisa amakhosikazi lawa no. Awu, ninjani mfundisi? Sikhona leqhasha. Sikhona kodwa mina Sibali futhi angeke. Leqhasha Mfundisi. usidumo ucwilile. Ucwilile. Yebo leqhasha lona identical twin brother yakhe iwele lakhe lona. U2 usidumo beko1 mina ngu2 wena ulaqasha ayi ngiyajabula ukwazi futhi Usiduma ushonile. isenze senzakele ke leso futhi Kuyomela ngitshela baba Mpumalanga bottle store. Akho malashile. Ushizi kweleti angithi uyayazi nawe lembungu njengoba nathi besiyazi. Ukushona kwaSidumo, ukushona komsebenzi wami eProtea East. Ngiyobatshela bakwaMpumalanga bottle store ukuthi le mali asikoleta yona kuyomane kube icollection yomngcwabo wakhe. Lalela la wena. Uma ngathola ukuthi u1 hayi uthi uSidumo omkokotelo, ukuphula wonke amathambo omzimba ngisho naleli. Sezwana. I'm not a fighting type. Kanti abangane bakaSidumo kade bexaye kanje ake ningikhombisele indlu kaSidumo. Woza ngapha. Luthi ngasho beqinisile ulaqhasha lona usidumo. Louis akuyena usidumo lo uyazini uMr Thulo uyena ongiphe imali yesikhoma sebandla. Hayibo Ngempela mfundisi Uthini nangu 2 cent noma ingenkulu nje abantu abami kodwa ke umcabango nje usemqoka. Hey kodwa yazi ngempela mfundisi uqinisile akufani nesidumo lokho. Ay makhosazana uNkulunkulu uyathatha ngokunjalo uNkulunkulu aphi futhi. Kubhlungu kakhulu abantu abami ukuthi silahleke lo mhlobo wethu usidumo. Kepha kusenani ngoba sesibuye semkela. Awu bese u-1 kepha manje sesu +2. Awu ake ngithishelele abantu abami. Ngisakwenza amalungiselelo enkonzo yesikhumbuzo sikaSidumo. Nisaleni kahle abantu abami. Hambe kahle mfundisi. Hayi imbungulu phela lena sisingizwa ngempunga layo. Yazi Louis mina angisazi ke manje. Kodwa na kanjani kufanele senze ukuthile yazi. Hey Mr 2 Usidumo beyithanda lendlu yakhe. Njengoba engasekho njena angeke kusafana. Hayi ngiyathemba ukuthi unathi. Ucabanga kanjalo? Hayi ngineqiniso lalokho. Uthini? Ukhona la nathi. Awumuzwa wena? Angimuzwa kodwa ngizwe iphunga lakhe. Nakho. Uyezwa? Yini? Uthi don't cry for me, Thokozile. The truth is I've never left you. Ngempela Mr 2 usho njalo. Ngethembe phela ngiwele naye nse. Thokozile sisacela nje iminethi inkosazana. Auntie uyazi ngiyamuzwa usidumo. Ngiyamuzwa ukhona la kunathi. Ayi ngeke thatha isikhathi eside. Yes, ngiyamuzwa ngempela usidumo ukhona nje la phakathi kwethu. Yasithoko kulungile ungamuzwa impela ukuthi ukhona usidumo. Kodwa uyazi ukuthini uLouise ucabanga ukuthi lo muntu ongale usidumo kanye akuyena uThulo. Ngiyayazi phela lemphungulo. Uyazi ukuthini Thoko sesimsethele itrap ke manje. Hawu auntie. Ya uyazi ukuthini Thoko uyabona lo muntu ongale uma ngabe ku2 hayi ke ayikho into esingayenza kodwa mangabe kuusidumo ngifuna ukwazi kahle nami. Hayi mina nginendaba ngoba vele ngasikahle nje ngizwa la emzimbeni wami ukuthi loya umfowabo kaSidumo.
Lalelani-ke, nansi-ke manje into engifuna ukuthi yenziwe niyezwa. Hawu, wenzani manje? Uyazi ukuthi Nthoko, uSidumo angithini yamazi ukuthi mayenza itiye lakhe usebenzisa inkambi endala. Uma nje u2 ekasebenzisa nayo inkambi endala, sizabe sesiyazi ukuthi uSidumo-ke loyo. Uma esebenzisa izintsha-ke sekufanele sicabangele isu. Uzosebenzisa ama-T-bags amadala. Simtholile manje wozani. Yeyi wena man, awusiyena u2, sinobufakazi manje. Ngubani? USidumo kuphela umuntu osebenzisa ama-T-bags amadala umenza iti. Hayibo. Uyabona thina masikhule ekhaya uma wethu sibogcina singabomosha. Yikho nje masenza itiye besebenzisa ama-T-bags amadala. Sizokujwayele lokho. Uqinisile aunty, uyakhumbula ngesikhathi uma kaSidumela naye wayenza ite ngenkambe endala. Hawu 2, usho ukuthi nina nonke kini nisebenzisa ama-tickbags amadala manenza itiye? Yebo. Uyazi njalo mangisebenzisa ama-T-bags amadala ngenza itiye. Ngivele ngikhumbula umfowethu nje. Noma kubhlungu kodwa ke ngiyathokoza ngoba ke sihlala simcabanga njalo useyinhlizweni zethu. Auntie, umfundisi uthi uzoyenza nini inkonzo yesikhumbuzo sikaSidumo? Hey Thoko, uma ngabe yonke into mhlawumbe ilunga ngokufanelekile, kufanele umsebenzi ubusebenza ngomgqibelo. Uyazi ngiyangithule ngicabange njalo ngimbone nje uSidumo esehleli yedwa lapha nemhosheni engenabani. Inhliziyo yami bebhlungu. Hey Thoko. Ayikho into esingayenza Thoko. Kufanele ukuthi sihlalele ethembeni ntombazana. Auntie, sakuphela insuku ezimbili phela manje uSidumo enyamalele. Hey, mina ngisenalo ithemba.